Kuyintokozo ukukhuluma nawe kama upastor ngechannel Inflick. Okubaleni sicela kwena ukuthi qinisekisa ukuthi inamba isisa kusongo 9 ekseni kuphela, 9 ka 5 kuphela. 9 to 5 ntambama kuphela. Ungawusenza WhatsApp, ungawusenza SMS, ungawusenza WhatsApp call, ungawusenza voice note. Yeah. Sibheka la udawula anile nqimalo uthi ekanile nqimalo sobona ngilisi ngicela ukubuza usho ukuthi uphupha usephathini komnandi nje. So he was at a party, enjoying himself, partying. It was so nice. He was enjoying. Yabo. So number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha usephathini kungaba uphawu oluvamiseke la ukukhomba inhlala kahle nanokuthi kuzoba nesikhathi senjabulo noma ukunethezeka kanye nokunaliseka ngempilo yakho. Futhi ngalindela isikhathi esihle senhlala kahle nenjabulo, yabo, noma ukwaneliseka nje ngempilo oyiphilayo, yabo. Number 2, ngokwesintu uma uphupha usephathini kwabanye kuyaba uphawu osukwelikhomba la ukuthi ngeze kunesidingo sokuthi kwenziwe into yeladi noma kwenziwe into ngomsebenzi uma kade kunokudla okade kukhona lapha ngesikhathi sephathi. Futhi ngaba ukuthi wenza kufanele wenze umsebenzi noma wenze iladi eliqondene mhlawumbe nemimoya noma nezitalo zakho, yabo. Asiba ngokuthi ke number 3 kuyenzeka futhi uma uphupha usephathini kuba uphawu olungabe lukhombe isifo nesikhathi esibi sosizi nenjabiso, ikakhulukazi manje ukuthi kade udansa futhi ujabulile wena lapho. So kwabanye kuyenzeka vele uma bebona iphathi bekumnandi kujatshule kanti kuzoba lesifo esizokwehla, yabona. So abantu abafana siyaba kakhulu zakho okufanele nokubalekile iba ngumlandeli wechannel kuphela. Yep.